ungasolika nxa ubona abanye benemfuyo imfuyo yakho ephezulu bangisibusiso lekazindleke ifaligcinele wena ekhaya balisibusiso sakho uzibalele ngazinye balaphela aziningina onginkosi yazo ungasolika. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Okokuqala nje ngikholwa ukuthi seniyanazi yikho ukuthiwe ucela ukuthi ngizosho amazwi ambalwa ukubingelela egameni kaJesu. Okokuqala siyayibongela kakhulu ukuthi sibonga kakhulu ukuthi sikwazi ukuhlanganyela nabantwana bakaNkulunkulu la eBhamshela. Ukuze sibe lana ke noma ngiqale ngibingelele umpostoli ubaba Nsibande, umpostoli uMaNsibande nebandla lonke nabasha bonke egameni likaJesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi manje sikwazi ukuba khona la kulolu suku lwanamhlanje. Sibonga umpostoli ngoba uye wathi namhlanje bazobela eBhamshela bayisethi sesobonana khona. Ngathi hayi kusho ukuthi ke noma kanjani simele sibonane khona. Wathi siyale eBhamshela ngesonto sesiyobonana khona. Kwasho ukuthi basiphoqa ukuthi hayi ke ma size. Hayi ukuthi kusiphoqile kodwa sizizwele enhlizweni yethu. Size sahleka ngesikhathi sithi hey uzwile uthe sesiyobonana khona. Hayi lelo gama lelo ke lithi noma kanjani sesiyobonana khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi sibe phakathi kwenu engathi uNkulunkulu angasiza sonke esikuzelela sikuthole sikubambisise ukuze uNkulunkulu asibusise sibone ikhaya elizayo ngosuku manje uNkulunkulu esesibiza uJesu Kristu inkosi.